When God calls you uNkulunkulu and you makakubiza answer, bese uyaphendula it's answers for others. impendulo zabanye It's answers for. impendulo zabanye God called Moses uNkulunkulu ubuza uMose to answer the cries ukuthi azophendula uKristu of the Israelites in Egypt. So every time you say yes to inkalazo God, zama-Israyeli go and answer people. sonke isikhathi uma uvuma Go and uNkulunkulu answer hambe people. uyophendula abantu Hallelujah. There will always be questions. kuyohlezi I kunemibuzo repeat, there will always be questions. kuyohlezi People kunemibuzo will always question. abantu bazohlezi But the bafake works imibuzo kodwa will imisebenzi izophendula They will always question. bayohlezi bafake Where imibuzo. does this power come from? ukuthi la mandla lawa abuyaphi Look at the works. bheka imisebenzi You might not understand the power. yenze kungaqondi You might lamandla not understand the miracles. yenze kungaqondi imangaliso But they are accompanied by answers. kodwa zikhashwa yimpendulo You might question, ungafaka imibuzo how is he doing things? ukuthi uzenza How kanjani does this happen? kwenzeka kanjani lokhu Check. bheka Without hlola him explaining, ngaphandle ukuthi yena aqhaze Jesus will always answer you. ujesu yena uzohlezi akuphendula Jesus will always. uhlezi ujesu It's uhlezi not aphendula easy akusilula to follow the Spirit. ukuthi ulandele umoya It takes obedience. Kuthatha It's not ukulalela. easy to be used by the Spirit of God. akusilula ukuthi usebenzise It umoya takes kaNkulunkulu obedience. ufuna ukulalela And often people will always question. esikhathini esiningi abantu bayohlezi bafake Some imibuzo can be in traps of doubts. abanye bangaba segibeni Some lokungabazi can even question the same power they receive from. abanye bangabuza wona la mandla lawa abamukela How does kiwo this happen? ukuthi lokhu kwenzeka kanjani But look at the works. kodwa bheka imisebenzi And when we say look at the works, masithi bheka imisebenzi look at yourself. zibheke wena Look at yourself. zibheke You wena are the answer to what you are questioning. uyimpendulo kuloko okubuzayo You are questioning your answer. ubuza impendulo So yakho you are actually not questioning the Kahle power, kahle, awubuza but amandla you are questioning yourself. uzibuza wena You are questioning yourself. Uzibuza wena. It means you are saying, who am I? kusho ukuthi uzibuza ukuthi ngingubani How did I get healed? ngifike How ngipholiswa did I get kanjani delivered? ngikhululwe You are questioning kanjani yourself. uzibuza wena Mtshela ukuthi uzibuza wena. Don't waste time uloku uzibuza wena. Flow with the works of God. Questions will delay you. imibuzo izokubambezela Questions will stop you. imibuzo futhi izokuvimba Questions will stop you from receiving. imibuzo izokuvimba ekutheni uyamukele The more you ukuthola. question, ma usoloko ufaka the imibuzo lesser you get answered. awuphendulwa Too much questions. ubuza kakhulu While you have seen the works, ngapho ubonile you will imisebenzi end up not being answered. uzogcina ungasaphendula You will end up being. uyogcina I'm saying ungasaphendula this purposely so. I know Ngikusho what I'm konje answering. ngoku, ngiyazi ukuthi There are ngiphendula hearts ini. that I'm answering. kuneyinhliziyo engiziphendulayo There are minds that I'm answering. kunezingqondo engiziphendulayo I know. I'm saying it deliberately so. ngiyazi ngikusho nje When I'm ngamabomu why does it start speaking like this? I know. aqala khuluma indlela ngiyazi And then now he has. But ikhuluma nawe sengikuphendulile. The whole week you've been suffering answers. Questions, iviki questions, lonke questions. soloko uyabuza uyabuza I gave you your answer now. nginikezile-ke impendulo Amen. If the Father lives in you uma ngabe ubaba ephila phakathi kwabo and you live in the Father, nawe uphila kubaba it's not easy akusilula to understand the Father ukuthi umqondo ubaba in a person. phakathi It's komuntu not easy to Absolutely. understand the Spirit. ukuthi uqondisise umoya Yes, you will question. yebo uzofaka imibuzo vele The Israelites did walk with God. ama-israyeli ahambile They were nonkulunkulu questioning. bebabuza The disciples did walk with Jesus. abafundi They bahambile were nojesu questioning. bebabuza But they were the very same evidence. kodwa yiwe ubufakazi bebayibo ubufakazi But they kept on asking, kodwa bebasoloko babuza not being aware they are asking themselves, banganakile ukuthi bazibuza thinking bona. they are questioning Jesus, bacabanga thinking ukuthi they are babuza questioning ujesu God. bacabanga ukuthi babuza unkulunkulu But they were questioning themselves. kanti bebazibuza bona You are that answer. uyileyo mpendulo wena Leyo wena oyibuzayo. You are that answer. You are the uyileyo very same answer. uyileyo mpendulo And this will help you lokhu kuzokusiza to survive fear. ukuthi usinde noma uphumelele To survive ekusabeni fear. ukuthi usinde ekusabeni Too much questions. ukufaka kakhulu imibuzo When you walk with God, ma uhamba nonkulunkulu it delays you. kuyakubambezela Because the more you question, ngoba masolo ufaka imibuzo it goes to memory. From kuphikisela memorying, you ekubalabaliseni. begin to worry. Ma usuke From ekubalabaliseni worrying, uyakhathazeka. fear comes. Ma usuke ekhathazekeni Will bese I see uyasaba. tomorrow? Ngabe uzolibona Will I ikusasa reach na? tomorrow? Uzofinyelela Will ekusaseni na? tomorrow change? Ikusasa Will I lizoshintsha get na? this tomorrow? Ngabe It ngizokuthola started lokhu with kusasa na? questioning. Kuqale ngokufaka imibuzo. It started with
Kuqala Now you ngokubuza. begin to worry about tomorrow. Mase uyaqala ke ukhathazwa Worrying, it kusasa. means you are looking for answers. Ukhathazeka kusho ukuthi ufuna impendulo. You are looking for? Ufuna If impendulo. you are unanswered, Uma ngabe ungakaphendulwa, you are in trouble. usenkingeni. If you are Uma ngabe unanswered, he ungakaphendulwa, said, call unto me. ngithi ngibizele Jeremiah 33 verse 3. kuJeremiya. And he said, I will answer. Athi ngizophendula. And I will show you great and mighty Uthi works. ngizokhombisa imisebenzi emikhulu. So you might not see those works Yenze ungayiboni leyo imisebenzi. because of you remain in your questions. Ngenxa yokuthi uhlala emibuzweni yakho. Then you neglect the works Bese ke ushiya imisebenzi noma because you uyayilahla. remain questioning. Ngoba uhlala usoloku ubuza. You end up quenching the Holy Spirit, Ugcina ke sowucindezela umoya ongcwele. questioning God Bese ufaka uNkulunkulu about your imibuzo situation, ngesimo sakho about what you are facing. ngaloko obhekane nawo. Don't question him. Ungambuzi. Flow with him. Uphuma kanye naye. Flow with him. Uphuma kanye naye. Trust him. Mthembe. No matter where it takes you, Noma ngabe kuyisa kuphi. don't question. Ungafaki imibuzo. Follow. Landela. Follow. Landela. When he found them fishing, Mabathola badoba. he said to them, come, follow me. Athi buzani They didn't nilandele. question, they followed. Azange babuze But balandele. why along the way they start questioning? Kodwa kungani endleleni babese baqala bayabuza. You can find yourself in that trap. Ungazithola kulelo gibe. You said yes Uvumile. without questioning. Ngaphandle Along the kokufaka way, imibuzo. Endleleni you start questioning. bese uyaqala uyabuza. You are fighting your yes. Ulisana nokuvuma kwakho. You said yes. Uvumile. Ngiyasindiswa. Yes, mina ngiyamfuna uNkulunkulu. Yes, nginamademoni. Yes, ngiphila ezweni. Manje soyabuza. Soyabuza manje. You are questioning. Sofaka imibuzo. It might be ukuthi ubuza ngoba usenkingeni, ubuza ngoba manje sewuna something. So uyabuza manje. Why didn't you question when you had nothing? Ungangazange ubuze lesikhathi unganalutho. Why didn't you question when you were still sick? Ungazange ubuze lesikhathi usagula. Why didn't you question Kungani when you were ungazange still possessed? Lesikhathi usakhungathekile. Why didn't you question when you were still living for the world? Lesikhathi usaphilela izwe. Now God comes, He takes you by Manje hand. uNkulunkulu yeza You ngokubamba question ngesandla. him. So ufaka imibuzo. It's difficult, ne? Enzima. Now you question, So ufaka imibuzo manje. but you didn't question Kodwa azange ubuze. when you first received salvation. Eqaleni moyamkela You were so insindiso. happy, hey ngiyasindiswa, Ujabulile. hey ngiphumile ezweni. Manje usenkingeni, so uyabuza or so una something in a challenge, so uyabuza manje. But you couldn't question the world. You Kodwa couldn't azange question ubuze what you were going through while you were in the Azange world. ubuze lokho udlula kiko lesikhathi usaphila ezweni. It's easy to sin against the Holy Spirit. Kulula ukuthi uwonele umoya ongcwele. Unaware. Unganakile. It's easy. Kulula. And hence, that's why many, the moment they start doing Inganga this, abaningi lesikhathi baqala bayenza lokho it takes them out. bese kuyabakhipha. And to come back again, Ukubuya futhi it becomes a problem. kuba yinkinga. You can be sitting here, Yenze kuhle lapha. but not being in answers, Kodwa ungekho caught up with eziphendulweni. questions, Ubanjwe nje yimibuzo. caught up with Banjwe questions. yimibuzo. Now, great and mighty works Imisebenzi emikhulu will never enamandla be part of your life angeke zibe ingcenye because yempilo you yakho. live in questioning God. Ngoba uphilela ukufaka uNkulunkulu imibuzo. Show us the Father. Sisikhombisa If I ubaba. can see the Father, Mangabe I'll be ngabona ubaba, satisfied. uzowaneliseka. When I said, come and follow me, Mangithi iza you didn't ngilandela. say, show us the Father. Azange ukuthi sikhombisa ubaba. You didn't say, show us the Father. You Azange nithi followed sikhombisa ubaba nilandelile. without a question. Ngaphandle kokufaka imibuzo. Alala. Are we ready? Are we ready? Eh? I see people are just worried now. Are you ready? Banse bakhathazekile. Questioning Ukufaka imibuzo. is what has made a lot of people to fall. Yiloko kuyenza abantu abaningi ukuthi bawe. Remember, when you are born again, Mawuzelo kabusha. you are not looking for questions. Awufuni imibuzo. You are not looking for questions. Awufuni imibuzo. You are looking for Kodwa answers. ufuna izimpendulo. You are not looking. So it means you don't keep on trying to look for what you can question. Kusho ukuthi awusolo ubheka lokho You ungafaki are able imibuzo. to see the great and mighty works. Kodwa uyakhona ukubona le misebenzi emikhulu enamandla.
Even when God is not answering you, noma uNkulunkulu angakuphenduli answering somebody next to you, aphendula umuntu eseduze it's your kwakho answer. impendulo Even yakho when God does not bless you, noma uNkulunkulu but He angakubusisi blesses someone next to kodwa you, ubusiso oseduze it's your kwakho answer. impendulo yakho Great and mighty works. imisebenzi emikhulu enamandla. Oh, I love Jesus. Now you begin to question Uzoqala ke what God is doing in another person's life. uNkulunkulu akwenza empilweni yomunye umuntu You'll never receive your own answer. angeke uzithole yakhe impendulo. Because you are now focused on what God is doing to someone else. Ngoba manje sowubheke kuloko uNkulunkulu akwenza komunye umuntu. And your prayers will change. Imikhuleko yakho bese iyashintsha. Why not me? Kungani mina kimi kungenzeki? What is delaying me? Yini engibambezelayo? Kuyoze kube kunini? It's questions. Imibuzo. It's questions. Imibuzo. You think you are just saying it, but it's Ucabanga ukuthi questions. manje akusho nje How kanti long will I imibuzo. live like this? Ukuthi ngiyophila kanje kuze kube yinini? When I'm going to have this? Ukuthi mina ngiyokuthola nini It's lokho? questions. Imibuzo. When God answers uNkulunkulu makaphendula. someone, Makaphendula umuntu. He's hoping to be answering a lot of people. Uthembele kuthena uphendula Not abantu one. abaningi hayi umuntu oyedwa. If one person was sick Uma ngabe umuntu oyedwa and he bekagula heals one person, wapholisa loyo muntu. and when you are questioning why am I sick, Uyabuza ukuthi kungani mina you ngigula? already have the answer So vele unayo impendulo. because you saw healing power in another person. Ngoba wabonile amandla okupholisa You komunye saw umuntu. deliverance in another person. Wabonile ukukhululwa komunye Why umuntu. do you question? Kungani ke ubuza? Be careful of pride. Aphela impakamo. He says, don't forget your Lord God Almighty Ungakhohlwa uNkulunkulu and wena say, unamandla. His kwepazami. It means you are questioning. Kusho ukuthi uyabuza. You end up thinking it's your own power. Gcine socabanga ukuthi amandla akho.